Ithi wena wafeba nje, wena unamanga. Yabo We baby. Yangifebela nje mfethu, vele ngane ngayiqabula mfethu ngayihlaba mfethu. Bafuna usuqamba amanga. Yabo nje mfethu kahle mfethu lengane ngihlabile mfethu. Yabo mfethu kahle yabo indaba lengane mfethu asikawuze asiyeke mfethu. Okwamanje angitshela ukuthi nje mfethu Eyo bafethu so boy uPablo Buthelezi ushenga unqangalelo Sondiya. Namhlanje sila ohlelweni lethu notice room. Ithe bhayisi kunotice ukuthi wenzani. It can be good, it can be bad. Siyakuthatha sikubeke la sokhuluma nawe. Make sure ukuthi subscribe on our channel siya Viva TV1. Niyazi ke bafethu mase kunje asichazi and asichazelwa futhi. Namhlanje sihleli nobhuti wethu Good Mood. Kodwa ke ngizokhuluma naye la nizoyizwela nini. Hamba kanjani bhuti wami? shusho bhuti hamba kanjani mfethu? Akuyaphila ngicela ubatshene mfethu ukuthi ubani isibongo wakabani kanjani na kanjani. Okay mfethu bafethu ngiyabonga nje kakhulu ithuba engiphe Viva TV namhlanje. Igama nguTrevor ngihlala eRoyal wakashanga isibongo. Ngiphusha music wami kunengoma nje ngiphusha kakhulu igama la Impintshori itholakala yonke indawo. Ngiphinde ngiphusha ibrand yami igama le brand yami Good Mood. Ngiyaphusha nje kakhulu bafethu and ngimisela ngokuthi since ngiqalile ngaphela amandla. Sure ngiyakuzwa mfethu. Iphi ingoma uyikhiphile nje manje? Okay mfethu ingoma nje engikhiphe nje manje ukuthi Impintshori ingoma ngisayiphusha kakhulu nje manje ukuthi khona yonke indawo nje kuma social media. Itholakala yonke indawo nje shothi umuntu obukayo manje ngayidownloada konke ama platforms. Kunjalo bhuti wami njengobusho nje. No right manje mfethu awungitshela naqala kanjani lento yomculo. Uthanda uculo ubani obukela kuyena uzothi okay hayi nami ngiyafisa ukuba njengaluyana mangikhula yabo. No mfethu since nje ngikhula ngibola kuMampintsha mfethu since Big Nas and stuff yabo. Emva lokho wabe West Ink ngibola kuyena nje umuntu ngibola kuyena kakhulu. Igama lengoma ubulizwe Impintshori ngoba ngeke ngikwazi ngiqambe ingake igama lengoma leMpintshori mfethu igama lengoma ngangikhiphele kahle ingoma. Sure. While he passed away last year ngoDecember. RIP Shimora. Yeah. Sure. So umusic wakho njengoba ulibele ukhula and bengibona la ukuthi sithi qala u2024 wonke umuntu ufisa ukuba na something bengibona ku social media ukuthi umuntu ufisa ukuba nalokhu wena emculweni wakho ufisa ukuba nanje since iqala u2024. Okay, umceli wami la mfethu futhi ngifisa sami ukuthi ngithola support uphusha kakhulu wakhe intsha wakhe abantu abasakhula mfethu. Umceli wami noma uyigqomo but ngifisa ube base messaging kakhulu ukuthi usiza abantu abasakhula. Kube khona ama message abawathula kube khona izinto ezobakha ingqondweni yabo ukuthi empilweni nje basimhlabeni ngeke siphila sibambisane sihloniphane siphambili sonke. But ekufisa ukho konke ukuthi nami ngiphusheke sibambisane nabantu engizibambisana nabo empilweni. Sure ngiyakuzwa mfethu. Hayi mfethu ngiyaphoqa akuyona iphutha. Sure hayi ngiyaphoqa mfethu connection kahle. Sure azenzele izinto kepha uNkulunkulu yasihlala izinto ukuthi ngendlela. Yeah. Kahle mengakusho mfethu awukho okuningi. Kuthiwa kubonga okuncane kubonga okukhulu. Mfethu kunjalo nje niyayizwela nani bafethu kubonga okuncane kubonga okukhulu. Good Mood ngiyakuzwa mfethu. Engifuna ukubuza la ukuthi since wenza igqom and baningi abantu abenza igqom futhi most yabo abala eDurban ubani ufisa ukusebenza naye nje kulonyaka lo ukuthi makuthiwa mhlawumbe uthola ithuba ubani nje ongathi uthi ayifuna ukusebenza naye mfethu. Okay mfethu kulokho mfethu ngithola ithuba nje ukuthi abantu engafisi ngisebenze nabo uGolide mfethu ngiyacabanga from kwama Distraction Boys. Distraction Gold Max. Yeah sure. Angisaduma uGolide manje. Mfethu nje usha amagolide ufa amagolide nawe mfethu. Into eyodwa vele. Ngiyakuzwa. Wena umuntu engasho ukuthi yamuntu osashaya le tackle music enguthandayo. Uthandayo izwayo mfethu uzwa sure. Phela ingoma zamjisa zivusa ngisho umtelele. Sure. Mfethu but okwamanje bengasebenza nomunye uzakwethu uStone mfethu. Stone. Yeah. We out to push now le. Yes. Sure. Abaningi bamazi but ngingidalule kakhulu. Sure. Kodwa nje sipushina kakhulu manje. Into enihlangene ngamnandi and isandla sakhe nje siqinile. Stone, shout out to Stone, shout out to Stone bafethu. Sure. Good Mood. Ngiyashuba ke manje bafu. Ngiyashuba manje la ohlelweni lethu we have a feature esibiza ngokuthi si solve uX.
Kuyashuba ke manje ila kushisa khona ngempela ke manje. Masithi solve uX, ithwe by sikubuza khona ngeX yakho. Yeah. Unayi X. Mfethu. Kungabe eyase primary, kungabe yaphi unayi X ndoda? Maningi ama-ex mfethu, Awabaleki. Awabaleki mfethu. Maningi wona mfethu. Maningi wona. Awabaleki mfethu, ngingasho nje ukuthi umukhula Sure. Okahle wona umshawisinqa. Izinja amadoda. Into engayisho kuyona ukuthi ngumshawe good mood. Ngapha kwamthana igama la good mood. Good mood uyaqema la good mood uyaqema nangana. Mase impintshori ngiyabapintsha. Mfethu. All right dog. Can you tell me about your ex? Okay, but ikhona ex mfethu. Sure. Akhona maningi but ngizobala yase high school. Yase high school. Ubani igama layo? Mfethu ungitshela ukuthi sihlala kephi khona izozwa. Mfethu. Kashuba manje. No, bese igama layo mfethu actually uAmanda bo. Amanda. Yeah mfethu. Yazi emalokishini imobizwa amagama akubwenqanyile. So Amo. Amo. Bese kanjalo. Aya. Sure. So sathana la ngana bo. Mithana nayo. Yonke into imnandi smoothie. Sure. Exactly yase high school le. Yeah. So ananingakaze nibhoke mhlambe because ingane manisafunda esikoleni swenhlanya phela bencane naningakaze umhlabele hotel nje. Phela showcase la mfethu ukuthi mfethu mhlawumbe ushaya isivalo kumqamba manga imaki bafu. Shuthi wena uAmo wamqambisa amanga ukuze uyolala naye hotel. No baby ngicela nje wenze iplan ukuthi sibe ndawonye yabo. Ayolo baba face. No baby ngizoyenza iplan ngiyela ngicela ukuthi umoya. Awona singathi hayi lo sibindi nje uzoyenza iplan ngiyangibusisa phela umuntu uma uzenza iplan isimala ki showcase lo. Yabo ukuthi lento eyenzayo uzokwenza showcase. Yeah. Imapho yini ayenza ukuthi nihlukane? Okay mfethu into eyenza sihlukane manje naye mfethu. Phithizela yabo ngoba sengishilo kushini bengibampintsha ubashisa bafaka ibad mood mina while ngiyi good mood yabo so bebethinteka mfethu so bacabethe upotsho okusho ukuthi bemphithizelisa yabo imaka kusho ukuthi wena uthana no Amo inkinga nawo uyaphithizela mhlawumbe uyabhukwa and then uAmo siyahlatshwa rounding manje. Yabo nje mina ngiyaphithizela ngiyabhukwa mfethu ngiyasebenza kahle ngisebenza imali mfethu yabo. Imali since esigele vele busubhukwa nje ushaya igqumu. Yabo nje mfethu esigele mfethu bengibhukwa ngishaya igqumu uyikhona ukuthi ke besithola umadlana lesijabule nathi mfethu kuncane ngoba phela bese ngishiya iqiniso kubonga uncane phinde kubonga okukhulu mfethu kunjalo nje into ayifani isikhathi futhi asifani yabo so sengithola leyo bhotshi ebusuku ngiyahamba mhlawumbe uthola mina seshaya igerilek zakhe iskelem leso uyazi ukuthi into ngayiqala into umeqala kuba mnandi kugcisa ekuthenini sekufika isigaba sokuthi ama true colors avele khona iqiniso ma true colors into engacasheleki ungaya kuphi uye kuphi imile nje okwenza umnyameni kuyavela ekhanyeni so shuthi into enza inhlukano ukuthi uyisehlatshwe rounding wahlatshwe rounding and then akufikanga kahle kuwena lokho akufikanga ngoba phela ngileke ngelethi angizwa ngabantu ngiyayibambela shuthi wayibambela izandla yabo ngawa amehlo so ngiyayibambela amathuba hawo kunjena angizuma ustankhela kunjena ngiyakuzwa imanga shuthi wambamba uAmo ekuchithela wena ngawakha amehlo ngambamba ngawama amehlo and then kwenzakalana awungibeke mfethu ngeke ngifuna ukwazi okay ngoba phela awonje wawumthanda vele uAmo kwenzakala wathi umbamba kwenzakalani mfethu okay ngiyambamba mfethu I'm a gentleman bro angishaya intombazana yabo shout out to you dog shout out to you kunamala yazi mfethu ngabashaba besifazane bafethu sure so nami ngiyabuka mfethu la ethi yembe ngabe lento yenzeka ubone umubuka into ibungembe into yenzeka awukholwa angikholwa uthi ngidlule nami ngidlula ngegedlela ke lapho sure ithathi idlule ngekolo yabo shu yabo ngijike endleleni ngiyawinda but uthi ngijike ngiphinda ngibosize kahle into yenzakala sure ngiyabuya ngiyayibuka lento ayiyona yabo ngiyendaba sengifike la ngibone angiboni singayibuka lento imaki uhamba ngemoto khona la uyakhona
ubona uAmo uyajola lenye out Sure. wena uyajika uyabuya Sure. uyambuka uyakubuka naye Sure. kwenzakalani imvaka lapho senibukana ke ngoba phela usombambile phela lapho Okay, konke fresh. Yabo uyasiphila ukushini yazi. oh vele imitheleni yakho nje ubuyihlaba nje kamnandi. ihlaba nje mfethu uyinike ipiple enjabulo kamnandi mfethu yabo. Uyikhona phela ukuthi sometimes usufisa ngisho izinto eright yabo. Ngenxa isimo sokuthi uyabona nje ziyahamba kuyaphusheka yabo. Sure. Around ukuninzi izenzakalayo yabo no keep this back surrounding. Kuba khona ama out step. Oh imaki bafu uAmanda wayisibhaxo saseroundini asithi nje uAmo ngoba udume nje ngela Amo right ngitshena nguAmo na ke mfethu no uAmo mfethu ayisibhaxo saseroundini sure yeah ama out bengancane nje ngichoka la ngane yabo sure ex yakho le yeah athi ukuthi umuntu waspintsha hey bawo olo baba ngipitcha nje bangisona isidula yabona kodwa ngisona isidula ngipitcha kanjani mina sure kodwa kube ukuthi mfethu ayishokhana ngane yonke into imnandi mfethu sikhiphe mfethu nje yonke vibe nje indlela umjolo nje sure umjolo yonke into smooth mfethu sure mfethu phela yazi ukuthi umuntu lapha wehloko uqabula yabo nasinamahloni oh imaki bafu uAmanda uAmo ungixolela uAmo uhlule ukuqabula yeah ex yakho yeah kwakuyinkinga yakho ukuthi ayakwazi ukuqabula imaki wayenza njani mase niqabulana senibambene yipi inkinga emhlula mfethu okay mfethu uqabula umuntu mfethu akuliwa imaki Amo wayelo maniqabula yeah akizibeka ngithi akuliwa wayelo wengakwazi ukuqabula yeah mfethu ngoba kuliwa kuba romantic ngiyacabanga igama understand kangcono ukuchaza ngalo iromantic sure soft yabo umhlengisi ke washo sidle inyama soft sure inyama soft yeah inyama soft bese yeah sure Amo akakwazi ukuqabula mfethu empede imaki empedeni unjani hayi empedeni utrend yabo yeah good mood angifaka lapha good mood nawo bomhlaba kahle yeah Ntswembu bomnika le showcase no phela bethi uyazi ukuthi ngasho ni showcase mhlawumbe bengayi showcase yeah venze izinto kanjalo ukuthi nje 100% kanti kumi umuntu bona 100% sure oh now ufuna ukuthi uyivume ngathi mhlawumbe wawubheka ukuthi izinto ezenzakalayo lezo kuba ngivikela igama lami yabo but izinto ezenzakalayo lezo ukuthi untswembu and awukho untswembu yabo kodwa mina bengintswembu kodwa wamhlaba kangako kaningi kubaleka kade umhlaba mfethu ngashonilanga sure bethu yabona nje engakusho ukuthi intweni yethu ade siyenza mfethu bekumnandi oh ex yakhe yase high school le so ananingakaze nibhoke mhlambe because ayingane manisafunda esikoleni soyinhlanya phela bencane naniwangakazi umhlabele hotel nje phela showcase la mfethu ukuthi mfethu mhlawumbe ushaya isivalo kubuqamba manga imaki bafu shuthi wena uAmo wamqambisa amanga ukuze uyolala naye hotel no baby ngicela nje wenze iplan ukuthi sibe ndawonye yabo ayolo baba hayi no baby ngizoyenza iplan ngiyela ngicela ulisumona awona singathi hayi lo sibindi nje uzowenza iplan ngiyangibusisa phela umuntu uma uzenza iplan isimala kishoki ufana impela asidlali mfethu ungayizilotho mfethu asidlali fana sithi uyasaba yini mfethu ke hello njani siyaphila nathi ukhuluma noPablo Buthelezi from Siyaviva TV1 ngabe iqiniso angizwa ngabe iqiniso yini ukuthi wamchithela uGodmode hayi busho uthi uqamba amanga ngihleli naye la yena wasifela mina wafihla intombi yakhe omchithelanga wena ayimchithelanga yena wayenentombi ngayithola ngaye wayiphila kahle yena wafuna uyatshela mina ngentombi yakhe ngamzamkela ifantshela ngahlukana naye ngihleli naye uGodmode la kwe-channel lethu ngeza na kodwa uzoyikhulumela ngoba yena uthi inkinga yakho ungakwazi nokuqabula wawumnika kahle kodwa empedeni really ngihleli naye la kodwa ungeza ke nawe uzoyiphendulela ohlelweni lethu Siyaviva TV1 I'm not coming there but all right really now
No singakuhlelela phela interview yakho ukuthi uze na uzoyiphendulela ngoba yena uthi awukwazi ukuqabula. Singezwe ngawuthi ungaba free nini wena? Tomorrow is Thursday. Tomorrow okay ayikho inkinga. Okay. Awufuna ukukhulumisa naye? Awufuna ukukhulumisa naye? Yeah, give him the phone. Awukhuluma naye. Sawona mo. Okay, Mshana. Kunjani mo? Ngiyabulisa. Alright god. Wala. Nami ngisharp nje. Ingoba nje Manje wale usiduyini nabangani bakho. no ingoba nje intenzakala yangithusa nami yazi ish. Indaba yokuthi leto ishoyo ukuthi akaphika umuntu and then uzathola umuntu ukuthi kamphika. It's not like mina ngabamba emva ukuthi wena shuthi Imaki bafu. Ngabe uqinisile ukuthi uAmo wayengakwazi ukuqabula? Khona kunjalo mfethu. Uyezwa Amo uyayikhulumela la. Angizange utheni uvumile. Uthi uyavuma imali ufuna ukuphinda futhi ubuze. Okay, we good mood. Good mood. Sure. Ngabe iqiniso na ukuthi uAmo wayengakwazi ukuqabula wayetatazela kodwa nje embhedeni wayenginika kahle. Khona wayetatazela mfethu. Wayetata Amo yes. Kodwa Amo sokusethela interview yakho ukuthi ukuze nawe uzayiphendulela. Alright, okay. Embhedeni womnika kahle kodwa. You know. Ngazi, phela mshangazi. Kwakunjani embhedeni bafu? I know why 100%. Imaki ngabe usafuna ukulungisa izinto no good mood? Hayi, ongrazi. Good mood ngabe usafuna ukulungisa izinto no Amo? Ngoba sethu right nami right bese. Kwabe wena. Why imani why? Inkinga ikephi kanti? Mama ngakhulu trap. That's why. Inkinga yakho umuntu unamanga. Yeah. Wena Not honest. ushawe honest. Yes. Wena good mood ngabe yini inkinga ukuthi uAmo ungekubuyelane naye mhlambe? Ayvethu kahlahle soba uthi asibanga iqiniso while sindawonye yabo. Really now. Manje nibona ukuthi into engalungiseka le. Sorry, order ubani wena? Bayisebiwa. uPablo Buthelezi from Siyabe Buthelezi. Pablo, let me tell you something here. Yes. Good mood lied to me. Okay, no, yeah, he lied to me about Amanda. I don't have a problem with her, but like he lied to me. Again, wait, listen to me. All right. He had this phone. He knows. I told him this. I told him. And then he had this other phone. He was using an iPhone. Imaki, why ungeze uzoyichaza la lento le? Kusasa. No, you're talking in a schedule thingy, an interview for me. So do that. We're gonna talk tomorrow. Shushu uzoza la. Yeah. All right, siyabonga Amo. Ube nobusuku obuhle. Yeah. Bye. Hey. Shubile paradise. Hey. Yo. Hey, wayenza impela lento. Nzime paradise Vese kunzima kodwa kunzima. Imaki good mood. Indawo uqamba manga bafu. No ngiqamba manga ngoba nje lengane mfethu isiyabona manje ukuthi ngiyaphambili nempilo ngiyiphanti ngihlanganisa. Imabafu. Uyamuza uAmo uthini? Uthi uAmo wena unamanga. Vele ngane ngayiqabula vese ngayihlaba mfethu. Ngiyakutshela vese lengane ngobukhuluma nje siyabona ukuthi mina vese ngingahlanganisa ama gig and stuff music kwami yatholakala nje into eziningi. Pho indaba ikhuluma kanje ngoba mhlawumbe kube iyabona ukuthi uyaphumelela. Ngabe mhlawumbe iyafuna ukubuyelana nawe. Kuyimanje. Ingoba phela manje yabona sivena mangisekhona kuyona mfethu. Hayi bafu umusuqamba manga. Yabona nje vese kahle futhi lengane ngihlabile vese Thembu yabona. We baby. Yangifebela nje mfethu. It's wena wafeba nje.
yabo mfethu kahle yabo indaba lengane ukuthi sisikawuze asiyeke mfethu okwamanje angitshela ukuthi nje mfethu yayizwa indaba ya-Amo mfethu. So Doc, tell us ukuthi ikuphi kumele sikulindele ku-music journey yakho. Okay bafethu okwamanje music engiphushayo igama la Mpintshori ikhona yonke indawo na YouTube etholakala in Facebook page ngo-Good Mood MT, ku Instagram Good Mood MT, ku TikTok ngo-Good Mood. Ngilinde ukukhulu nje mfethu ngoba kuyashisa kodwa nje okwamanje mfethu ukuthi igama lengoma yini? Mpintshori. Yeah, Mpintshori. Sure. Ya ingoma uthi uyidlala uzizwa ngathi khona ngimpintshayo ungapintshe umuntu. Ngiyakuzwa. Bafethu, make sure ukuthi uyasubscribe. Uzovela ibutton lapho. Kwenzeke lingaveli, uliciphize mfethu. Khohlweke exile yomjitha lo, lalela music wakhe. Danko.